Sanibonani, ake ngimlandise ngodaba lwami mhlazana umamncane engidayisa kumfowabo edle iphindileli esibayeni sikababa. Isihloko sale ndaba sithi, uyadela-ke wena nomama. Igama lami nginguNtomkayise, isibongo ngowakaZungu, kodwa abaningi nengikhule nabo bangibiza ngokuthi ngingukayise. Ekukhuleni kwami impilo yayingekho mnandi neze, kangangokuthi kangize ngibe nemicabango yokuzama ukuzibulala, hhayi kanye kodwa ibifika iphindelela. Impilo engangiyiphila angiyifiseli ngisho isitha sami. Mina ngikhule ngihlala nomamncane wami. Umama ongizalayo washiya emhlabeni ngineminyaka 5. Emva kokuba esishiyile-ke ubaba wasethatha omunye umfazi. Ngebhadi-ke ubaba besingahlali naye ngenxa yokuthi ubesebenza ezimayini zaseGoli, ebuye ekhaya kanye ngonyaka. Umfazi kababa-ke yena ubengabathukeli abantwana. Ngiyasola ukuthi bengifela lokho mina ngoba impela bengangifuni nangokhale noma ngenze iphutha elincane nje bekuthi akangidlanga ngiqede. Uyabona kuloya muzi bengiyisigcila sakhona. Inkinga enkulu yaqala sekufika umfowabo ophuma ejele, okuwumfowabo kamamncane. Wayenolaka loya muntu. Namanje ngisawukhumbula umjuluko wakhe, ngisalikhumbula igazi elaligobhoza mhlazane eshaya iqede esibayeni sikababa. Ngisho mhlazane ngikhala ngithi malume yangilimaza ethi wabanga umsindo ngizokubulala Silimandini Thula. Ngaleso sikhathi ngangineminyaka 9 oku-8 years-ke lowo. Uma ngibikela umamncane ethi nginamanga ngisukela umfowabo, uma nje ngike ngafafaza lamanga uzongixosha emzini wakhe. Iyangehlakalela-ke ngizoyixoxela ngisho amagwabha bechubana, namanje ngisasho ngithi uyadela wena nomama. Phela mina ukusa kwakwaziwa yimina, kwakumele ngivuke ngiklini ngaphambi kokuba ngiye esikoleni, ngingeke nginqabe wayesabisa liyamthakathi eyinje selomsila ngabe wayetikiza. Yayike ifika imicabango yokuthi ngiduke neze, kodwa ngangiphinde ngizibuza ukuthi ngizoyapi ngoba umndeni wami engiwaziyo bekungubaba kuphela. Angeke ngiqamba amanga, ubaba ubengithanda, uye wangipha negama lokuthi nginguNtomkayise. Futhi nje ubesithanda sinomama yize ngangisemncane, kodwa ngiyakhumbula indlela ababejabule ngakhona. Ngangingakaze ngibezwe bexabana ngisho nangelilodwa ilanga. Ukudlula kamama emhlabeni kwamlimaza ubaba ngoba wayehlezi ekhala, kodwa ezama ukumfihlela yize kunjalo impilo kwakumele iqhubeke. Ukuphumula ngangikuthola uma nje kubuya ubaba eGoli. Kwakungathi ngiyingane ethandwa edlula kunazo zonke iy'ngane emhlabeni ngendlela engangiteketuzwa ngakhona. Ubaba ubengiphathela zonke izinto ezimnandi ezidliwayo ongazicabanga uma ebuyile. Engiphathela izingubo zokugqoka, izincwadi zokufunda. Ngangifisa ukuthi ngimtshele ubaba, kodwa ngangisaba phela umamncane wathi uzongidukisa nezwe uma nje ngike ngathi vu. Wayebhunga umlilo loyo mthakathi. Ngiyambonga. Le nto kunukubeza kwami ngokocansi yenzeka ngaze ngafika ebangeni lesi-9 oku-grade 11. Yawulimaza umoya wami kanye nempilo yami ngoba ngangihlezi ngisihlalele ngedwa, ngingenamngane engangakhuluma naye. Futhi nje ngase ngijwayele, sengisitshelile ukuthi ngizophila kanjani impilo yami yonke ngoba kwesinye isikhathi umalume wayengikhiyela ngingayi esikoleni izinsuku zilandelana. Othisha bebekhathazeka-ke ngami ngoba ngangiwumntwana ohlakaniphile vele. Ngishesha ukubamba uma kufundiswa, kodwa ngalowo nyaka yehla kakhulu imiphumela yami yaba yimbi. Umamncane uma ebizwa esikoleni wayethakaza ngini yena lezo, unezinto ezibalulekile okumele azenze. Ngicela uhlale nami kwisiqephu esilandelayo. Iyaqhubeka.